Wengane zakwethu ake nginibekelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona Halevidi igama lami ngumsizi aka Ngosowati. Noma uqala ngene kule channel qinisekisa ucinzele usubscribe so zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Indaba ke zibhlungu eseyisabela lapha enkundleni zokuxhumana kube ukuthi akasekho ke emhlabeni umlingisi omphoke esisebengu ozakhele udumo emidlalweni okubala kuyona ke Ring of Lies lapho kayilingisa khona indawo ke kani lo mlingisi oke ubonakala ke emidlalweni eminingi okukhona kuyona ke iskandali Queen Rhythm City neminye ke kuthiwa udlule ke emhlabeni engozini ke yemoto namhlanje ke ekseni. Izindaba ke lezi esabele enkundleni zokuxhumana abantu abaningi sebeqalile ke bekhuluma ke lona ke lolu daba olushiya abantu abaningi bephatheke kabi kakhulu enkundleni zokuxhumana. Ngifisa ukuthi ngizovola khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba nengozi ke zibuya ziyanda kakhulu kulezi insuku endaweni eziningi ke ezihlukahlukene.